Hey sanibonani. Hey sanibonani. Njani bafethu niyaphila? Let's hope niyaphila, sithembe niyaphila. Mfoka Mkhonza onibingelelayo. Ntambama nje kuyi-Sunday. Asithembe niyaphila nonke bafethu. Sithembe konke kuhamba kahle. Njengoba besithembisile ukuthi ngo-3 sizobe sikhona la. Sizokhuluma ngenye yama recent issues noma news etrendayo ephathelene no former president uBaba uThabo Mbeki. So ngikhona ke manje bafethu la sizoxoxa ngako konke lokho. Ngicabanga ukuthi iningi lethu seliyazi kumanje ukuthi yini lesizokhuluma ngayo, yini uBaba uThabo Mbeki ayikhulumile recently mhlambe eze yenza ukuthi ngizokwenza lo live. Cishe ke bafethu njoba nazi uBaba Mbeki ukhuluma ngezinto eziningi njalo, wenza ama lecture and all that. But mawunga notice isikhathi esiningi ama video ngiye ngiwenze uma ezokhuluma afake igama lika President Zuma noma ezofaka igama le-MK Party. So isona sizathu ke lesi esiye singenze ukuthi mina bese ngithatha ithuba lokuthi ngizo analyze ngiphinde ngidiscuss ngendlela yami lokho ahlale akusho ngoPresident Zuma nange-MK Party. Yingakho ke ngila mhlambe nje for abantu mhlambe abangezwanga nalabo mhlambe abazwile sale siyixoxa indaba. uBaba uThabo Mbeki uma ngingaphosisa belapha eBloemfontein belapha eBloemfontein on Friday if I'm not mistaken, and ethula noma deliver a speech kuma MK War veterans ANC noma kuma ngoba kusekhona la masosha eMK akhona ku-ANC abizwa ngama veterans eMK. Ngathi bekhuluma nawo kodwa mina ngendlela engimlalele ngayo lapha ispeech sakhe for mina azange sibe relevant kulento noma kuleya meeting ebekuyo lapha. In short ngokubuka kwami mina uBaba Mbeki lapha kule speech sakhe azange akhuluma into irrelevant kumasosha abewa address. Angazi indlela nami engiunderstanda ngayo indlela akhuluma ngayo. So kunezinto ezimbalwa akazikhulumile la engifuna ukuyiraise bese siyayixoxa nani ukuthi niyibuka kanjani nina, nami ngizoveza ukuthi ngiyibuka kanjani. uBaba uThabo Mbeki lapha yana ukhulume kakhulu kwi-speech sakhe, ukhulume kakhulu ngalento ebizwa ngama counter revolutionary, okungabantu abalwa nomzabalazo noma izitha zomzabalazo mangayibeka kanjalo. Uyayibona? So mayeloko ekhuluma ngabo bonke abantu abebevele bekhona kusukela kudala ku-ANC, uze wenza nje i-example ngama 90s lapha e-Eastern Cape ukuthi kwakunendawo ethile kwakuna over 90 wama agents noma wabantu ababetshaliwe ukuthi balwe nomzabalazo. Ukhuluma nje ngezinto ezifana nalezo. Kodwa mayeloko ekhuluma ngalento uyamuzwa ukuthi khona lapha yakhona. Uyakuphi? Uyamuzwa ukuthi
kukhona wendlalela into afuna ukuyikhuluma ngoPresident Zuma. Kukhona into azama ukutshela izwe ngoPresident Zuma ukuthi uyiyo noma wayeyiyo futhi nakuqala namanje useyiyo. Uyazi ukuthi yini leyo nto? I-agent, special agent noma i-spy. Inkulumo nje kababa uMbeki beyichaza kafishane ukuthi uPresident Zuma yi-spy akaqali namhlanje ubevele i-spy nangesikhathi somzabalazo. Wayesetshenziswa, wayeku-system, he was part of ama-counter revolutionaries ngaleso sikhathi, abantu ababelwa nomzabalazo. Inkulumo kababa uThabo Mbeki le. Ngicabanga ukuthi abanye benu bamzwile ekhuluma kanje ubaba uThabo Mbeki. So ngifuna sithi ukubheka nje akagcinanga lapha, uze wenza ama-example athile azama ukuchaza ukuthi noma ukubeka uZuma emehlweni abantu ukuthi mabembheka abantu babone ispy noma babone ingede mabebuka umsholozi. Ukhulume ngokuthi kuPolokwane conference ngo-2007. Siyazi ke ukuthi idume ngani iPolokwane conference. Yilapho khona umsholozi enza khona imanga enqoba yena ubaba uThabo Mbeki bebanga isikhundla sokuba i-ANC ngo-2007. Uthi ubaba uThabo Mbeki lokho kwenzeka lapha ePolokwane ngo-2007 kwakungenye manifestation noma kwakungenye into eyayibonisa lento ayishoyo yokuthi ku-ANC vele kugcwele ama-spies, kugcwele abantu abaku-ANC ukuze bazodestabilize le organization, bazodestabilize umzabalazo. So labo bantu labo ngendlela ayichaza ngayo yena uthi ngalesikhathi kuvotwa laphana ePolokwane nama-results indlela aphuma ngayo, konke lokho kwaba ubufakazi bokuthi sekuvele konakele ku-ANC. In short, isitha ku-ANC sasesivele siyinqoba le organization. In short, usakhuluma ngaye kahle kahle ubaba uZuma. Uma ungakhumbula kahle phela nguye ubaba uZuma lapha okwaku votelwa yena ukuthi asalale i-ANC. So ngokubaba uThabo Mbeki nje mangabe ubaba uZuma ewina ePolokwane ngo-2007, kubaba uThabo Mbeki kwafana nokuthi kuwina ingede noma kuwina ispy noma kuwina umuntu ozodestroya i-ANC. Yayizwe indaba. Bekhuluma ngento efana naleyo. Uqhubekile ke wathi wenza ezinye izibonelo. Wakhuluma ngeJuly 2021 unrest. Siyakhumbula ngesikhathi kuboshwa umsholozi ngoJuly 2021 eboshwa uJudge Zondo. Siyakhumbula ukuthi kwenzakalani lapho. Uthi ubaba uThabo Mbeki lokho okwenzeka ngoJuly 2021 uthi ubaba uThabo Mbeki lento leyana yayingenzeki ngoba abantu babekwatele i-ANC ukuthi ibopha uZuma. Uthi hayi ukuthi abantu they were angry nge-ANC. No, uthi that's not a fact. Uthi abantu laphana kahle kahle babesetshenziswa yile system akhuluma ngayo. Yayibona? Uthi labantu laba ababe busy njengoba siyazi kwenzakalani chaos yenzeka ngoJuly 2021. Uthi konke lokho kwenzeka kwakuplaniwe. Kusho ubaba uThabo Mbeki uthi kwaplanwa kusenesikhathi. In short, ngalendlela ayibeka ngayo le bandla leli eliholwa uZuma noma elihamba noZuma noma le bandla leli alibiza ngama-counter revolutionaries abahamba noZuma ayibona kahle kahle ababehlele yonke lento eyenzeka ngoJuly 2021. Hayi ukuthi leyanto yenzeka nje just because kwakuboshwa uZuma, kwakuvele kuhleliwe ukuthi kufanele yenzeke into ekanjalo. Kusho ubaba uThabo Mbeki. In short,
uma unganothisa yonke lento engilongikhuluma nayo la ifaka ubaba uJacob Zuma. Polokwane Conference yayifaka at the center ubani waye the center Polokwane Conference ubaba uZuma ngoba uyena lapha nowavotela. uJuly unrest kwakuboshwa ubaba uZuma. So yonke lento mayiloko echaza ubaba uMbeki uthi lama spies noma lezingede ezidestroya imovement ANC zonke zazenza lezi zinto ngesikhathi sika baba uZuma noma kwakunobaba uZuma at the center of all that. In short uzama ukupainta ipicture ukuthi iANC nje ya destroywa uPresident Zuma. Indirectly usho kanjalo. Uyena ubaba uZuma walida ukuthi iANC ibe la ikhona. Kafishane iANC beyihamba kahle yazi yoniwa uZuma. Iyona belief ubaba uMbeki anayo nafuna ukuthi ayidlulisele kithi. Uqhubekile wazwangena kuma elections ka2024 lawe sisuka kuwo ama general elections. Uthi lama elections esisuka kuwo 29 May 2024 uthi buka la iKZN bekuloku kubusa iANC but all of a sudden iKZN seyamuva from ANC iyovotela iphathi nje safika efika noZuma ebizwa ngeMK party. Usho njalo baMbeki uthi mangabe ivotelwe iMK party sekududulwe iANC iyale lokho konke lokho kuyipart of ama sign ukuthi inamandla kangakanani lento le yalezi ngede noma yalama spies noma yalama counter revolutionaries ukudestroy iANC. Shotsalo uyakubuka lokho kuyenzeka uMbeki njengoba ekuchaza nje. Konke naloko involve ubani uPresident Zuma ngoba phela iMK party ekaPresident Zuma. Uyayibona? So aphinda akhulume wakhuluma wazafaka ngisho iIFP. Uthi ubaba uMbeki iIFP ngaleza inkathi emahosteli iIFP umuntu owayeyikhona emahosteli ubaba uZuma. Yingakho nje mawubheka even eKZN umuntu owaba successful ekulideni iprocess yokuthi kulethwe ipeace noma kulethwe noma kuthelelwana amanzi eKZN between amaZulu noma abantu beIFP nabeANC ababelwa njalo baba uZuma. Sho ukuthi in short ngokwendlela ichaza ngayo baba uMbeki ubaba uZuma icontrol yakhe yayingagcini nje kuphela kuANC kuphela kodwa yayikapakela ngisho ngaphandle ize iyotheleleka na kuIFP. Yingakho abantu abaningi beIFP babe khona ukuthi mayikhuluma bamuzwe ngenxa ukuthi le machinery yakhe noma le machinery yama counter revolutionaries noma le machinery noma lo mshini kaZuma ngivele ngikwenze kucaca ubunamandla bokhona ukuthi uhehe even abantu okungabona beANC ukuthi bazoworka against iANC. In short mawungamlalela kahle ubaba uMbeki mangabe ekhuluma konke lokho ubaba uMbeki uthini uthi ubaba uThabo Mbeki uPresident Zuma unamandla ngendlela eyisimanga. Uthi uPresident Zuma unamandla ngendlela eyisimanga. In short uPresident Zuma ukwazile ukushake noma ukunyakazisa iSouth Africa isikhathi eside. Kodwa ngokubaba uThabo Mbeki uZuma mangabe enyakazisa iSouth Africa ngalendlela noma eshake iSouth Africa ngalendlela akakwenzi ukuze benefitise iSouth Africa uZuma kodwa yingoba usebenzela abantu abathile aba behind yena onhloso yabo ukuthi aqede ngayo yonke into ewumzabalazo ikakhulukazi weANC wokuthi ubuyise isithunzi kubantu abamnyama kulelizwe. Shothi ubaba uMbeki mayebuka uZuma sonke lesikhathi ukuza ngapha ngendlela echaza ngayo ubuka umuntu obe at the center of ukudestroywa kweANC therefore eventually kube ukudestroywa komzabalazo. Uyayizwa le nkulumo? So in short ke sengisummarize konke lokho
ubaba uMbeki ubize uPresident Zuma njengomuntu oyispy obengaqali futhi manje ukuba ispy okukudala eyispy noma okuwukuthi ebesebenza nabantu abebe destroyer umzabalazo noma bebelwa neANC. Inkulumo kaBaba uThabo Mbeki ke le senizwile ke bafowethu. So manje ake siyibheke-ke le nkulumo isho ukuthini, yini le yenza ukuthi ubaba uMbeki ethi eyokhuluma nama MK soldiers bese efike akhulume ngobaba uPresident Zuma. Akaqali ke nokho usekhulume kanengi ubaba uMbeki izinto ezinegative ngoZuma. Uma nje kwathola iplatform ukhuluma ngoZuma. Ake ngikukhumbuze niyakhumbula ngesikhathi iANC kusewuyo uPresident Zuma futhi mangaphosisi yayenza angisakhumbula kahle noma yenza u100 years yini. Ngikhumbule ngazi ukuthi yenza idecision iANC yokuthi izohambela ama province yini. Ngisakhumbula kodwa ngathi kwakinto kanjalo. Ilokho njani uPresident weANC ehambe enza ama lecture ubaba uZuma. Wayehamba enza ama lecture ngamunye owake waba umholi weANC. Iqala eqaleni kubaba uDr. Ngalibalele Dube eza ngapha. Seloko uPresident Zuma ebeka ama speeches ngabaholi beANC. Niyakhumbula ukuthi uma esefika kwi lecture ayezoyibeka ngoOR Tambo ukuthi wenzani uPresident Zuma. Ngibani okhumbulayo? Mase nikhohlwe ngizonikhumbuza. I-lecture kaOR Tambo uPresident Zuma azange ayethule yena uqobo. Uyazi wathi nomsholozi wathi umsholozi i-lecture kaOR Tambo ayethulwe uPresident Mbeki ngoba umsholozi wayekholelwa ukuthi umuntu owazi kangcono uOR Tambo nowasebenzela kakhulu eduze noOR Tambo ubaba uThabo Mbeki. Nangempela leyo lecture leyo yethulwa ubaba uMbeki. Kodwa kukhona into engikhumbulayo kuleyo lecture ngisho senikwe ngisho umsholozi esemnika ithuba ke nokuthi ngiwupresident weANC nawe ngikunika nalo ithuba ake for isikhashana ube upresident nje for i-hour ukukhulume nje ngobaba uOR Tambo. uMbeki ku-introduction yakhe nje ngahambe yosibhekela leso speech ku-introduction yakhe wabe sevele egxeka igovernment kaZuma eyayiphethwe uZuma. Can you imagine? Unikwe ithuba lomuntu ukuthi akhulume ngoOR Tambo kodwa yena wakhuluma ngoZuma noma ngegovernment ngeadministration kaZuma wayigxeka. Kukutshelani ngoMbeki ngoZuma? Kunini la ungangikhomba khona ukuthi ubaba uZuma wayekwathi mayenikwe iplatform wakhuluma izinto ezinegative ngoMbeki. Even uPresident Zuma even ebuzwa ama questions yintatheli mhlambe uSABC nabanye bembuza ukuthi awusichazele nje ngerelationship yakho nobaba uMbeki yayinjani eexile. President Zuma ukhuluma izinto ezipositive kuphela, izinto ezinhle kuphela ngobaba uMbeki. Uzwe ukuthi mabembuza nje lapha yana kwenye interview ebuzwa eSABC uZuma bembuza ukuthi siyezwa ukuthi nanidlala ichess noMbeki ikakhulukazi nivalelwe nonke esiwazini. Ubani owaye strong kwichess manidlala noMbeki? Yazi umsholozi wathini? Wathi umsholozi sasilingana. Azange athi ngangimshaya. Cha. Kodwa thina ngendlela esibuka ngayo siyabona ukuthi ubani owayeshaya noma singeke sisho. Kodwa umsholozi ngenxa yokuba humble wathini umsholozi wathi hayi uwe even. Uyayibona? Uyamhlonipha uPresident Zuma uyamhlonipha uMbeki akakhulumi noma yini ngoMbeki akayikhuluma into ehloselwe ukwehlisa isithunzi sikaMbeki. Kodwa uMbeki mayeke wathola nje ithuba ushaya uZuma. Awubuke ke naku ke manje
okwenzakalayo njengamanje eMzansi. Uyambona ukuthi uPresident Zuma isikhathi esiningi ubhizi ngomsebenzi usegroundini. Njobe khona nje nokufoma manje iMK Party. Esikhundleni sokuthi athathe umhlala phansi noma retire, udecide ukufoma iMK Party ukuze aqhube umzabalazo engasekho ku-ANC noma engasekho ku-government. Namanje uZuma urelevant. Ubaba uMbeki still kuyamkhathaza lokho. Futhi kuyaprove kithi esibuka yonke lento ukuthi kahle kahle lana ubani ngempela who is for the people eSouth Africa. Ngicabanga ukuthi obvious kini nonke uma nibheka isimo. So ngifuna ukuthi nihlaziyele nina nonke manje ukuthi le nkulumo kaBaba uMbeki akhuluma ngayo ngoZuma ngalendlela uyibuka kanjani, isho ukuthini ngobaba uMbeki, uhloseni ubaba uMbeki mayiloku njalo mayithola iplatform aloku ekhuluma izinto ezinegative ngumsholozi. Yini ayihlosile, ucanti uzo-achieve ini? Uma eloku efuna ukwenza abantu bakholelwe ukuthi i-ANC ifa kanjena nje ibulawa yi-individual umsholozi, usho ukuthini ngalokho? Ngoba even i-ANC ifa noma ifadalala kanje, abantu bayaqhubeka kodwa eSouth Africa bekholelwa kuZuma. Yingakho cishe ine period of 2 or 3 months uyifomisha isikhashana phela uZuma, bavele abantu bathi mbo kwi-MK Party bafollow umsholozi. Ngiyakhumbula nje ngo-2006 ngesikhathi ubaba umsholozi hambe icala le rape eGoli eJohannesburg High Court, ngangikhona nami lapha. Kukhona into engayiphawula lapha. Ngesikhathi umsholozi hamba lela cala le rape, uqinisele uMbeki kwakhona nenkatha lapha. Kwakhona nenkatha izosupport umsholozi. Kwakubhizi kakhulu lapha, ingane zomanje ngiyakhumbula zazifika ngenye itaxi eyayibovu inezipika phezulu. Kucula ingoma ethi bonke abantu bathi bafuna uZuma aphathe. Kushubile. Bonke abantu, ngabe bonke labantu kwi-ANC naku Nkatha naku South Africa nje abaloku bekholelwa kuZuma, beza kuZuma besupport uZuma, kusho ukuthi bonke akukho lutho la. Umuntu ohlakaniphile nje nguMbeki kuphela. Angazi bafethu, ake nihlaziye ngendlela yenu lenkulumo. Mina sengiyiphakile ke naye seyithebene. Niyibuka kanjani inkulumo kaBaba uMbeki mangabe ekhuluma kanje ngoZuma? Kusho ukuthini ngobaba uMbeki lokho akushoyo? Ingabe kuzofeza ini manibheka ukukhuluma kanje? Kuzoyenza ukuthi i-ANC iphinde ivotelwe noma iphinde ithandwe abantu ukukhuluma izinto ezibheda kanje ngomsholozi? Ngingasho yena ukuthi ubaba uMbeki uyayikhampenela i-ANC noma uyigqiba more ukuthi kuphele ngayo mayeloko ekhuluma ngoZuma kanje? Uthi uyazi ubaba uThabo uMbeki ukuthi kwamanje kunabantu abalapha ku-ANC abanye baseyikhundleni eziphezulu abayithandela nje umsholozi nabakholelwa kakhulu kumsholozi than yena. Uyakwazi lokho noma usukhohliwe? Hey, ake ngiyibambe laba mfowethu, ake ngene kuma comments manje ngizwe ukuphawula kwenu. Ngithe nje ake ngilifake lo daba lolu ngizwe ukuthi nina niyibuka kanjani le nkulumo kaBaba uMbeki. Ake sizwe Aviwe Mathebula uthi hey mfowethu, asisenandaba nalamakhehla, we are voting Freedom Front Plus thina. Hawu, Freedom Front Plus akuyichaze kahle uyibeke ngizwe Aviwe Mathebula. Ukuthi kungani uthi ukhethe Freedom Front Plus? Okay, Wise M Smith, kube uZuma bekangabekwa amacala angaka besizokholwa. Angizwa kahle inkulumo yakho, ngicela uyiphinde Smith. Okay, nangu uJabu Shoes uthi all ANC leadership when they get micro they talk about Nxamalala, no agenda, no. Yingakho nabantu bengasakholelwa ku-ANC because ayisena content. I-content nje ANC manje ukukhuluma ngoZuma, ukukhuluma nge-MK Party. Ngiyakuvumela weJabu Shoes. Okay, Nelly number 2 uthini? We akakhohlwe asisezwa lutho noma ngathini. Ngiyakholelwa Nelly ukuthi ukhuluma noMbeki. Asisezwa lutho noma ngathini ngomsholozi nange-MK Party. Sesikhethile.
and siyayazi into esiyikhethile kumsholozi na ke MK Party ukuthi uba umbheki uthini hayi uyabona nje manje asisakwati nokukwata ngoba sesakwata kwaze kwacaca ukuthi akusizi ukuyihlukumeza umoya because siyayazi into esiyilandelayo kumsholozi. Kuthini ukuphawula kweni ngale nkulumo bafethu? Ake niphawule kukhona olunye udaba engifuna singene kulo kancane la njengoba sengiqedele indaba. Okay, Sifiso Ngobese Carlos. Muva nje MK Party versus GNU iyo lalibonene Gwaza Mkhondo. Okay, siyabonga mfowethu. Nangu God did uthi ngesikhathi kuphethe umbheki abantu bangaphandle bebengeke bayenze lento abayenza. We Jehova oyingcwele. Uthini we God did? Ake uhambe uyobheka ukuthi yini ebeyenzeke eSouth Africa ngo-2008. Akase kuke kwenzekeni eSouth Africa ngo-2008 ukuthi abantu base South Africa baze basukume against ama-illegal immigrants. Akahambe uyobheka athi ubuke nje ukuthi kwenzakalani ngo-2008 kwakuphethe ubaba umbheki lapha ukuthi kwakwenzakalani. Okay, nangu uNeli uyabuya uthi God did izobheda la bafike nobani ngoba bafike naye. Okay, uNeli ukholelwa ukuthi abantu bokufika bafike nombheki. All right, God did uthi xenophobia. All right, yini kodwa xenophobia we God did ayichaze mhlambe sikhulume ngento esingakhona kuyilo le gama elithi xenophobia understanda kanjani wena God did awusichazele mfowethu. Bathi umsholozi useless, umsholozi akanalutho, akana content umsholozi. Khona nomunye bengikhuluma ngayo izolo kuvideo yayizolo naye ugxeka uZuma sonke lesikhathi uZuma kahle kahle ngathi ubadlisa ngamapayipi. Okay, Lebza uthi Zuma administration gave Zim Zep, remember Zuma administration gave Zim Zep. Awuchaze labo Zim Zep we Lebza. Awichaze lento isho lana ngizwa kahle mfuthu mina ngazi lutho ngabo Zim Zep. Okay, nangu Jabu shows uthi Gwaza Mkhonto wesizwe party Gwaza asibizwanga siyazizela. Right, no 5 minutes osele bafowethu la before ngene kulenye topic. Nangu Khuluna uthi ukuthi ukhuluma uthini umbheki asijiki siya lapho efa khona. Okay, kanti ukhuluma ngomsholozi. Nangu uBonkosi uthi angisezwa lutho olubi ngomsholozi akusangeni lutho ngilinde ukuvotela MK. Okay, avuye mathebuli yabo uthi uZuma simlele angiboni kahle lana madodana. Okay, Jabush Joe Mabaso uthi GNU asixolele asiyazi izothini iyawusaba umkhonto mina ngeke ngibuyele emuva National Party. All right, siyakuzwa Joe Mabaso iGNU ayisixolele. All right, nangu AQQ uthi ubani umalume kaDuduzile. Hayi, malume kaDuduzile muphi manje we AQQ. Okay, Mxolisi uthi sorry ubani lo ngiyathela ngensimbi uthi sicela iMK ilaphe iHIV mase iphethe. Hayi mhlawumbe kuzokwenzeka ukhumbule phela ukuthi vele iHIV ukubulala abantu la eMzansi yagcina noma yaqala ukuthi yagcina empeleni ekubeni ngene umsholozi ukubulala abantu HIV babefa abantu kakhulu ngesikhathi umsholozi engangena. So mhlawumbe nekhambi leHIV leyongena nayo umsholozi mayengane kuMK Party. Okay, nangu noNhlanhla uthi umbheka akakhohlwe bakithi sihamba noncamalala thina. Manje nithini ke ngoba umbheki lana indlela ayichaza ngayo uthi umbheki uZuma uyasicontrola isystem noma i-counter revolutionary kaZuma nasebenza nabo iyasicontrola. In short thina sikwazi ukusicabangela ngendlela umbheki ayibeka ngayo. Siyacontrolwa. Uyibeke kahle ukhulumile impela lelo control. Uthi even iIFP controlwa nguZuma. Usho njalo umbheki. Angazi ke mhlambe nawe ungawibhekela makuthi
awungikholwa lokho engikushoyo. Right, aviwe uthi uZuma samlwela from 2005 ngangikhona sibasa impepho ecourt. It's time for regime change. Hawu ukhona weaviwe lapha eJohannesburg High Court. Kusho impepho lapha. Nami ngangikhona lapha. Kwakushube ngempela. Kwakushube ngempela lapha abanye sasixoxa nabo sila ngaphandle kwecourt bathi bayi IFP kodwa bala bazosupport uNcamalala. Right, ama comments wenu bafowethu angena ngobuningi lana ngikhona ukuwafunda wonke. Okay, nangu Sizambe uthi mbe kunomona khosa abantu bayamthanda umsholozi. Injalo futhi ayijiki. Sipho uthi kade waba nenzondo. Kade waba nenzondo nkokheli wena. Wawucabanga uZuma can control by ayanguzwa Shabalala. Okay, noma imphendula. Okay, Wiseman Smith uthi GNU is supported by the rich. Manje Zuma impimpi kabani because GNU is supported by the rich. Hey, lelo point lakho Wiseman linamandla. Uyimpimpi kabani umsholozi because GNU isupportwa abantu abarich. Hey, muhle umbuzo wakho weSmith, Wiseman Smith. Thobile Zulu. Okay. 1 minute to go guys, sengiyavala ngena kwenye topic manje. Leka baba uMbeki ngiyanibonga seniphawulile ngayo la. Futhi ngiyabona ukuthi anivumi nina ukuthi niya control. Ngoba phela mangabe umuntu athi niya controlwa. Usho ukuthi noNhlanhla uthini uthi uyazi sicontrolwa ukuthanda umuntu omnyama futhi nathi siyamthanda iKZN. ANC ibimthemba uZuma. Okay. Uma ngabe umuntu ethi ucontrolwa uzibanibani, uyazi usuke lo muntu loyo ethini kuwe, usuke ethi wena uyirobot. Shothi thina singama robot asikwazi ukuyicabangela ukuthi manje ke angisale ngishintsha ngibe green, angisale ngishintsha. Shothi thina si robot nje kuphethwe remote sifana neTV kushintshwe iteshi. Yabo? Ngishothi uMbeki uthi ubaba uZuma usibambe kanje ngeremote. Cha, siyazicabangela thina sisebenzisa umqondo wethu. Sibuka umsholozi into ayenzayo, sibuka umsholozi into ayikhulumayo, sihlaziye sibone ukuthi uright umsholozi bese siyamlandela. Injalo nje. Asizone iphukuphuku thina. Ngiyanibonga mfethu Sipho Shabalala uthi ngithi kokhela uMbeki kade waba nenzondo. Why inkatha inganiki MK if uZuma izwa ngaye. Hayi ngiyakuzwa wemshengu. Ngiyakuzwa. Vele uba uMbeki bakithi hayi uyehluleka ukufihla inzondo yakhe ngoZuma. Kodwa ke vele waba obvious ngoJune 2005. Sasingekho nje isidingo sokuthi axoxe umsholozi ukuthi abe deputy president. Ngesizathu sokuthini na, ngesizathu sokuthi uZuma wayengakaya enkantolo, wayengatholakalanga necala, kwakuboshwa uShabir Sheikh. Kodwa uMbeki wasebe in short uMbeki abelokhu sonke lesikhathi mayithola nje ithutshana elincane ushaya umsholozi. So baba uMbeki hayi singama supporter kaMsholozi baba, siyaxolisa kakhulu ngezinto oyishoyo noma ungazisho ka 120,000 asizwa lutho thina because siyambona umuntu osithanda ngempela singabantu abamnyama, siyambona futhi umuntu osithanda ngempela nozimisele ngempela ukuthi ishintshe impilo yethu. Umsholozi lo yakekho omunye. So ungayikhulumela nje baba, ANC izifele nje. Futhi mina njengokwami okay nangihlasela okay angisakubona. Mina ngokwami nje ngithi kuyiblessing kumsholozi kwakuthi agcine ephumile kule ANC. Ngoba abanye bethu bekuvele kusikhathaza ukuthi sithanda umuntu kodwa lo muntu ngephutha usendaweni esingayithandi. Besivele simthanda umsholozi kodwa singamthandi noma singayithandi lephatha kuyo because besibona ukuthi kunezinto yena as an individual angazenza kodwa angeke akhona ukuzenza mangaba kule yaphatha. Umsholozi ziningi izinto abengazenzela iSouth Africa ukube wayengekho ku-ANC. Mina ngokwami iANC iyona ebesabotasha yonke into umsholozi afuna ukuyenzela le country. Injalo nje ake ngiyibambe la ke futhi ngiyabonga kule ndaba la. Ake ngifake kancane nje
sengizophetha ngino 7 minutes. Ake ngifake kancane enye indaba engiyithole lapha ku TikTok. Omunye umfowethu lapha yana ebekhuluma ngendaba ye-NFP. Yazi mayikhuluma ngendaba ye-NFP umfowethu lo yana sengikhohlwe ukuthi ubani le channel. Kodwa nje mhlambe nani nizombona. Abekhuluma ngendaba ukuthi yena unombono ukuthi i-MK Party ayikhohlwe ngelo. Ayikhohlwe ngokulwela ukuhola iKZN. Ngoba ngale kulesimo ekuso njengamanje iMK Party uma ilwela ukucontrola iKZN noma ukulida iKZN iproblem noma itrouble ephambi kwethu ukuthi ukuze sifike lapha ekuholeni iKZN kufanele senze lento le ekuthiwa ukuhambe uqabula amaxoxo endleleni uziyofika lapha la ufuna ukufika khona. You kiss the frogs along the way ukuze ufike lapha la ufika uba. Which frogs? What does it mean ukuthi kissing the frogs along the way? Uthi lo mfowethu kunzima ukuthi MK Party ingayophatha isifundazwe sase KZN ibambisene neNFP. Why? Uthi ngoba iNFP njengamanje ayikho organized kwayona, inezimpi zayo, ayikho stable, ineyinkinga nje eziningi. Usho njalo lo mfo. Uthi yena mayebuka kuzoba inkinga ngoba uze wathi ube sebuka nje nepast ukuthi yini lena eyavimbi iNFP kwasekuqaleni ukuthi iNFP ithi iwine iseat. Why ingavelanga from there and there ihambisane neMK Party ewine kakhulu amasithi amaningi bese beyobusa ndawonye? Why yanika iGPU isithi yayo? Wathi yena ngendlela abuka ngayo vele ukuhlangana kweMK Party neNFP ekubuseni iKZN akakuboni kuzoba impumelelo. Ngeke kuze kuyisize MK Party kunaloko kuzoyibangela izinkinga. In short, uma ngimlalela lo mfo ukhuluma into efana nale engiyenze kule video yami la ya previous la icishe yayizolo la ngikhulume khona ngokuthi nami nginesikhalo ngendlela ubaba Malema akhuluma ngayo nendlela manje ama statements akhe nje eEFF hayi awanginiki ithemba lokuthi singasebenzisana siMK Party neEFF lapha eKZN. Nalona ke weNFP usho kanjalo. Maye ngifuna sike kulo 5 minutes sike siphawule ngaloko. Uthini umbono wenu kule nkulumo ethi iMK Party ayiyeke kanje eKZN, ayiyeke kanje iGPU iqhubeke ngendlela eqhubeka ngayo, isale yona ibheka ama local government elections kuphela no 2029? Kuthini ukuphawula kwakho kuloko? Ngoba bayachaza la abachaza bathi hayi NFP ayikho organized izosibangela inkinga, kanjalo neEFF ayithandi MK, ayimthanda uZuma, bazosibangela inkinga. Uthini wena ngaloko? Nawe ngabe uthi iMK Party ayivele ihlukane neNFP, ayihlukane nokunegotiate neNFP, ayihlukane nokunegotiate neEFF, ngeke kusiyise ndawo? Nawe usho njalo? Okay, nako kwami ukuphawula. Nanguba ngivuma ukuthi iEFF ngeke ize isebenzisane kahle neMK Party, ngiyakuvuma mina lo, ngoba vele MK Party ayisithandi. Sizothi vele mazingena nayo lapha ifike isihluphi, ifune izinto ezi way beyond lokho esingabanika kona. So ngiyakuvuma lokho. NeNFP futhi ngiyavuma ukuthi iNFP kunzima ukuyithemba njengamanje ngoba vele seyike yathi ilitholile ithuba lokusebenza neMK, kodwa yathatha isithi yayo yayoyinikela kuGPU. So yabona kukhona lokho, kanti futhi iNFP nje esho umfowethu kukhona lokungabi organized kwayo njengamanje, ayikho stable. Ngiyakubona lokho, kodwa ke mina njengomfoko kaMkhonza nake ngikushoyo, ngithi mina angivumi ukuthi iMK Party ayiyeke umzamo wayo wokukhipha iGPU. Angivumi, ayiqhubeke izama iMK Party ukuthi ikhiphe iGPU.
i-MK Party mayinga relax, mayingayeki i-GPU izenzele nje, because ukuyeka kwe-MK Party ukukhipha noma ukuzama ukukhipha i-GPU kuzothumela isithombe esibi kuma-voters, abantu abavotele i-MK Party ngobuningi e-KZN ukuthi sanivotela nina kodwa nirelaxile, anilweli into yenu esaninika yona. Kungani kufanele ukuthi i-MK Party ilwe? Mina ngokwami ayilwe, noma ilwa nje ngendlela yokuthi kufuna ingene lapha nge-EFF ne-NFP, kodwa ayilwe, ayingayiniki ukuthula i-GPU. Mina umbono wami lo, i-GPU already sekukhona izinto ezikhona nathi esizibonayo ezibonisa ukuthi i-GPU angeke izisize nganiksi i-KZN. Mina ngokwami angeke isize nganiksi, siyazazi izathu zaloko sesiyichaze kaningi nangumavideo. So ayinga relax MK Party, nakuba i-NFP ikulesimo kuso ne-EFF ikulesimo kuso, asiqhubeke sizama ngabo bo-EFF nabo NFP ukuthi singene e-KZN, siyobona phakathi sesingenile ukuthi sisebenza kanjani. Abantu banika i-MK Party, yilo ke ngifuna ukusho mina. Uthini wena umbono wakho? Siyeke? Ayiyeke MK Party? I give up ngoba i-EFF ayithembakali ne-NFP ayikho stable. Uthini wena? Ake sibheke ama comments anjalo manje. Lizi uthi yebo lento izoyilimaza MK ngoba abantu bavotele MK eKZN. Okay, usho njalo Lizi. Siyabonga. Jabu Shoes, thina asikhulumi neziphukuphuku. Nina angikuzwa kahle uJabu Shoes. Cela uphindele mfowethu. Angisizwa kahle statement. Oh, uphendula uCrunch, all right. Okay, ngiyakuzwa mfowethu, bophendula uCrunch 1 2 3 4 5, all right. Nangu uCrunch uphendula uJabu. Okay, nina niyaphendulana la. Bizana ngeyiphukuphuku manje. All right. Ake ngingayingeni le yenu. Nithini bafowethu, iyeke i-MK Party ukulwela ukungena e-KZN legislature noma ku government wase KZN. Iyekele ngenxa ukuthi i-EFF ayithembakala ne-NFP ayikho stable. Mahlobo 16 uthi angimthembu Malema at all, but asiphusheni ukuya phambili ngoba vele sayivotele MK. Ya nami ngisho njalo weMahlobo, injalo nje. Okay, siza uthi usiza ingayeki MK ayiqhubeke ilwe, nami ngisho kanjalo, right. Nangu cool. Okay, uphendula uCrunch naye. Okay, uCrunch uthi asifuni nothenjwa nini. Okay, angibona ama comment ayagijima manje la. Sipho uthi inkokheli asiqhubeke, unephuzo elikhulu, akwazi ukuyeka, asikwazi ukuyeka. Yes, asikwazi ukuyeka mfowethu. Okay, Iduna uthi mina ngithi ayingene, kuzoba nini ilokhane ingaphandle, vele kukhulu kuyeza, sizokwenza khehle. Ya, ayiqhubeka ayingene MK Party, ayiqhubeke ilwa, yanikwa. Ayikho wrong MK Party ngokulwela ukungena kwi-government. uGluna uthi ukube MKP ayirojwanga yanikezwa 45%, eqinisweni ngabe ayikho kulombanga. Injalo mfowethu, injalo weGluma, sarojwa sanikwa lo 45, kanti empeleni sawena more than that, sarojwa. So asiqhubeke silwa. Mina umbono wami nami lo ukuthi hayi asingagive up. Ya sengizoyivala ke bafowethu. Crunch uthi forget shame ayingeni tu noba ningalwa. uCrunch uthi angeke swini wanguChina M uthi MK vele yakhelwe phezulu kwenzondo. Hayi idlulile comment yakho angisayibonanga. Ya bafowethu ngiyanibonga kakhulu ngendlela eniparticipate ngayo la. Thami uthi Mkhonza abantu base South Africa bavotele MK ngoba kufanele kuphathe yona, singapheli amandla. Kunjalo nkokheli yami, kunjalo Thama, singapheli amandla. Asilwele okungokwethu esakunikwa abantu base South Africa. Ngiyabonga bafowethu, ngiyabonga kakhulu ngethuba eninginike lona la lokuthi senze lo live nendlela enisupporta ngayo le channel. Thank you so much. Thank you so much guys. Ngiyacela ukuthi niqhubeke nisupporta
abangaka subscribe basubscribe, siqhubeke siphusha lo mzabalazo yephambili. Umfoka Mkhonza ke lo. Thank you so much guys. Asidibane kwelandelayo i-live nama video alandelayo engizowa-uploada la. Umfoka Mkhonza lo. Thank you so much.